Uyazi abantu ngempela ungazi ufe emhlabeni bekubulala into yakho. Ngifika ngakhipha i-album lapha 2023. Zangikhonkothi izinja lapha zathi ngiyabhemba kwasha kwacima ngisho sengibaphula imhlathi abanye. Aniyeka abanye bangithuka bangibiza ngalokho nalokho yakungekho right. And manje ngeke ngize ngeke mina ucula December ngiyembuso record la ngikhipha khona mina into ethule ihamba ithi embuso la e-studio eGoli. Studio siphezulu manje sihamba phambili. La urecorda khona uphungalela. Akudlalwa lapha. Kuyasetshenzwa umculo umbhedo laphana utshela emakhaleni ukuthi uyabheda, wafica umphemba laphana bakutshele ukuthi uyabheda, uyanya into yakho ayizwakali. You understand? Yeah. Senathanda manje umculo wezitabane lo ukuthi indoda isiyonkeneneza ke manje lapha icule ngezwe elincane ngathi sesidulini. Cule manje ngathi icindezele ngetshe lethuna manje lapho usuyipintshile ke manje nawe lapho usizenza umfazi uzicule ngesoka lakho indoda futhi ngamanyala la. Sifuna thina ihawu ya masikandi bafowethu umculo weinsizwa hayo sisi yithi insizwa yini inkosi yensizwa bafana eyizwa leyo nto. So yabo nje manizofika ngibabaze ngithi izolo asilalanga ngenxa zodwa abantu vele wayivula nje intovozo wayivula iwewe yavela athi bhoxe ilokhuzana eyizwa leyo nto. Wazi wayivula kamnandi uzodwa abantu wayivula kamnandi. Uyosatha apha isikhathi sokunkeneneza uyinsizwa welusile usathi vele sikubambe sikushayisa indlwabu shit.